Together, growing in faith, changing communities. Senzocela ukuba sibusise sihlambulule laba abasemakhaya. Ngicela abasemakhaya kunamanzi esikade siwabusisile kanye namakhandlela. Ngicela bangibekele amanzi azobasendishini, bangibekele amakhandlela omane ebese begijimisa amanzi ngeminwe yabo noma bawathele. Yethi Nkosikazi, mina usihawu, wena ungumphila umthandi nethemba lethu. Siyakhala kwehlisa abalahleyo, esabushiye lapha emanzini. Siyalingoza ukwethula sikhaya, kulesi sigodi sezinyembezi. Lapho wena mleli wethu, yehla uphembelela ngesikhawu sakho nathina, ukuze ukuthumela kokuhlwa kwethu, usibonise uJesu, indlala yesizwe sakho. Wena Maria, uyiqinisekisa izizathu zami. uNkulunkulu Somandla, ngiyabahlambulula, ngicela ukuba uhlahlamelise, ubusise, uhlambulule, ugeze labantwana, ubaphendule babe ukukhanya kwakho. Ngiyanibabadisa nahlukanisela uNkulunkulu Somandla, yena onguyise, benendodana, nomoya ongcolileyo. Mangisebenqedile ukuhlambulula abasemakhaya, bangifithele amanzi emnyango. Nkosi uNkulunkulu Somandla, ngicela sithathe amakhandlela ethu sobala. Nkosi uNkulunkulu Somandla, wena ungisuka nesiqalo sempilo yonke yomzimba neyomphefumulo. Siyakunxusa ukuba ubusise le nkonzo esiqeda ukuyenza, siyenza ngokholo. Siyacela ukuba usithethelele izono zethu, usivikele ezimweni zonke nasesifibeni esingafushwa ngazo isitha esimsathane. Nkosi, ngesihawu sakho ake wenze ukuba le nkonzo ibe inkonzo ephilisayo nesindisayo, ukuze sikwazi ukusondela kuwena selinezinhliziyo nezibeletho ezihlambulukile. Sikwazi nokuvikela sixwaye izingozi zonke zomzimba nezomphefumulo. Lalela ngomusa lenkululeko yabantu bakho. Umsebenzi wakho Nkosi wokusidala uyamangalisa, kodwa-ke okusindisa kwakho umangalisa ukudlulele. Akuthi-ke thina-ke esazi imisebenzi yakho yesihawu neyokudala uphumise iy'mpilo zethu. Mawuvele inala, mawuqaqeke amafilo, mawuqede ukuhlupheka, mawuphilise abantwana bethu. Mabantwana bethu abaphilayo bangacindezeleki, amaqatha esiphutshwa wona usibuyisele. Uvule imisebe yelanga eyehlela nezibusiso zakho. Makanhlahlambalise uNkulunkulu Somandla, makanilondoloze, makaniphe eniswelayo. Akuthi ontshontshwe isitha akubuyisele kunina sekuphindaphindiwe. Akuthi ngale nkonzo yengcwele esesiyigcinile uNkulunkulu Somandla alungise konke ngegama likayise benendodana nomoya ongcolileyo. Bantwana bami,
Siyabonga-ke manje umame uMaria Indrigo Hemingway. Sikhuleka sithi uSikazi mame. What I do. Maybe I want to say it. But I didn't know that the rest of what time. Makaya nila kaya sweet didn't know amanya kini. Tanazana mazama paise to Sunday sin asabgereke kusino kulungulu ise somanta Usiage uvume ukuba sithokoziswe njalo ngefihlakalo zephasika ikona umsebenzi omiyosindiswe lethu ngoba kithi sisusaso kwethabakho phakade sicela ngoKristu inkosi yethu. Inkosi mayibe nani. Kodwa kufanele ukuba sibonge kodwa oluqabileyo ikakhulukazi lapho imvana yethu yephasika enguKristu ihlatshiwe. Ubumnyama besono sedlulile, isintu esonakele sesicwetshisiwe, nokuphila kwethu sekuvuselelwe kuKristu. Ngalokho-ke wonke umhlaba uvele ukuthokoza kwephasika, amazwe ngamazwe abonga
ngenjabulo ephikumayo namaviyoka asezulwini akuluse ngaphezi ezilosi zonke zikuba ingubo lobukhosi ziyilokhu zithi zitusa ngokutusa. Uzwile ubekelela abakwabo abakhe nabakwabo umendo vela kwecela iso lokubonga impilo kadezalwa isono. Thandazani cela simeni singaphuli. Bani umuntu nomuntu nento ayicelayo. Umuntu nomuntu nento athi Nkosi ngicela ukuqinisekisa. So sesikwenzile ngokubethu. uNkulunkulu ngamandla kaPhilisi sesenza umhlabiso ongcwele manje webisa sesithi Nkosi ngalesi sibani akubheke ngokusanama nami. Ngempela ucebile engcwele Nkosi umthombo wabo konke ucelo. Ake uthumele umoya wakho uzocebisa lezi zifo usiphendulele zona zingumzimba negazi lenkosi yethu uJesu Kristu. Owathi ngaphambi kokuba anikelwe emfeni avuma ukuthanda kwakhe wathatha isinkwa wakusa wabonga wasipha isiphiwo enika abafundi bakhe ethi minani thathani nonke nidle lokhu kungumzimba wami ozonikelelwa mina. Wathi sebedlile wayesethatha isitsha sewayini waphinda wakusa wabonga wabe sesinika abafundi bakhe ethi minani phuzani nonke kuso isitsha segazi lami igazi lesizukulwane esisha esiyakuma njalo. Leli gazi lizochitheka ngenxa yenu nabantu bonke ukuze kuthethelelwe izono. Yenzani lokhu nenzele ukudlula. Masivumeni nasi nemfihlakalo yokholo.
kuwe Baba lesi sipho esiphilisayo nalesi sipho esisindisayo. Siyabonga ngokuvumela ukuba sibe phambi kwakho sikukhonze. Siyabonga Baba ukuba thina sonke samkela umzimba negazi likaJesu Kristu sihlanganiswe ngumoya oqinileyo sibe munye. Usikhumbula ibandla lakho elisemhlabeni wonke. Ulenze libe lothando olupheleleyo. Sicelela uPapa wethu Francis uBenedict uPapa othatha umhlalaphansi nababhishobhi bonke noWilfrid kanye nabo bonke abafowethu abasesigabeni sobupriste. Sikhulekela uMpembu kaMusa noBeligudu, Reginald Vensi noCyril Malinga nabo bonke abafowethu. Khumbula-ke Nkosi abazalwane bethu osubathathile kulo mhlaba wababizela kuwena njengoba bahlanganiswa nawe. Sikhulekela abazalwane bethu ikakhulukazi abantwana bethu nalabo esazalelwa bekhona nabo bonke asebawushiya lo mhlaba asebelele ubuthongo boxolo benethemba lokuvuka ekufeni. Bona-ke nabafileyo bonke ake ubamukele ekukhanyeni kwakho. Sihambele nathi sonke siyabonga Nkosi uze usibale nabakhethweyo bakho. Sibale uMariya wena kaNkulunkulu intombi engcwele, uJosefa umyeni wakho nabapostoli kanye nabo bonke bazo zonke izikhathi ababegcina intando yakho. Masibonge kanye nabo sidumise ngoJesu indodana yakho. Ngaye uKristu sikanye naye sibuye ebuyeni komoya oqinileyo lonke udumo nokubonga ngokwakho kwabasimandla kuze kube kakade. Masithule izethulo zethu ngokhuleko umkhuleko uJesu asifundisa wona. Sukhuleke singawujali, but pray in your own mother tongue, in your own language. Whatever language, pray in your own mother tongue. Sikhuleke umkhuleko uJesu asifundisa wona. Baba wethu usezulwini, waliphathwa igama lakho. Ubuso wakho ufike, intando yakho emhlabeni njengasezulwini. Ake usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelele izono zethu, njengoba nathi sibathethelele abasonayo. Ungasingenisi ekulingweni, kodwa usindise kubo. Sisiyakudinga Nkosi ukubonga okubi. Awusiphe nomusa uxolo kulezi zinsuku zethu, ukuze kuthi ngokulekelela isihawu sakho sikhululeke ngalezo lento, siphephe naseziphithini zonke, njengoba sibekile silindele ithemba elithokozisayo nokubuya komsindisi wethu uJesu Kristu. Nkosi Jesu Kristu, wena wathi kwa-apostoli bakho uxolo ngishiya kunina, uxolo lami nginikeza lona. Njengoba ungabheki izono zethu, ubeke ukholo ebandla lakho, uvumise uxolo nokunye njengoba kuyintando yakho, wena waphila ukusa izikhathi ngezikhathi. Uxolo lweNkosi malube nami njalo. Now, eternal Zami, in a very interesting way, let's make peace with our brothers. Just take that moment silently. Our Kulminani.
così aveva per una della mia Baba belum bantu switch. Agora pego campeonato con gusto portolino. O come opera ma se viene a pagare. Isi pesa se vangi ka se li bu le ko na ya. Ena tira ko sai se kanchi ke se kanchi. Sindo le tu se ka bene ten go si. Cosa uso pure go non cala Yakowa naman si Kamanta Kampuso Sumani. Yakowa naman dapat Yesus Kristus.
uphethe usenhlanzeko yonke, uhlanzwe ngisho nemiphefumulo, yamukele futhi nezibusiso nesipho sokuphila kwakho phakade. Ake uvume ukugoma, uhlahlabelise, ubusise lamazwi esifuna ukuzigoma ngawo. Ake uwenze ukuba abekithi umthombo ophilisayo, avuselele igrasiya lakho, azivikele kubona konke okubi okungasilimaza ekuphefumulweni nasemzimbeni, ukuze sikwazi ukusondela kuwe sinezinhliziyo ezihlanzekileyo, samukele isipho sosindiso. Ngiyakugoma wena Sibani ngamandla kaNkulunkulu uSomandla. Ngiyakugoma ngamandla kaJesu Kristu. Ngiyakugoma ngamandla kaMoya oNgcwele. Jesu Kristu ukukhanya ophakade. Ake uthi ngalesi sibani usidonsele izinto, usikhanyisele. Lezi zibani ziphenduke zibe ukukhanya kude. Zisinika amandla negrasiya lakho. Ngiyakugoma wena Sawuli, nawe mbele. uNkulunkulu uSomandla avuma ukuba uSawuli osetshenziswa umprofethi wakho Elisha ukuthela emanzini, amanzi aguquke kuba amanzi aphilisayo. Akuthi lapho kuphela khona ngalo Sawuli ushiswa nalempela, kube khona ukuphila, uxoshwe konke amandla obumnyama nayo yonke into efipheza ubuhle nomusa kaNkulunkulu. Akuthi ichube likaSawuli namanzi asetshenziswayo ushabalala amandla namaqhinga aSathane. Abantwana abawuvalelekile bawushiwe wabakhanyiselwe izinto zonke. Ngiyabonga khona kusasa, nawe Sibani, nani Makhandlela, nani Mbeko, kanye neziphambano eziyingcwele, ukuba uNkulunkulu abe nani, anibusise, anivikele. Khona kuthi ngokusebenzisa lezi insiza kuleke amandla kaNkulunkulu angapheleliswa. Sicela uKristu abe nani, uyise nendodana nomoya ozolileyo. Thando zami siyabonga ukuba nibe nathi leli misa elingcwele. uNkulunkulu uSomandla makabe nani anibusise. Njengoba namhlanje sikhanyisa ikhandlela elilodwa kuleli misa, ngicela umusukela ekhaya uma ungakwazi. Okay? Umusukela ekhaya uma ungakwazi, uhambe ufike ukhanyise lezi zibani uma ungakwazi. Kulungile. Ungayikhanyisi ibani endaweni enomsindo. Uma ufike ekhaya uthole ukuthi kuyaxokozela, mhlawumbe umshini ekhaya usethe ukukhotha kancane, ungaziphakamisi namhlanje. Kulungile. Uma ufika nawe uthole ukuthi uzophuthukela inhliziyo, ungaziphakamisi namhlanje. Noma uyiphakamise ekuseni, uma befika labantwana bafika inhliziyo yakho iyi-right, nezinto zi-right. Abantwana bambi ngoba ingane iyathumeka ingane yenhliziyo. Ingane umuyiluleka ukuthi iyakwenza, but ingane umutshela into engasile izoyenza futhi. And so njengoba sibanxusa labantu basikhulekisa, ingakho ngafisi bafike iy'nhliziyo zizimbi ngoba sizosuke sikhulume kabi, and then ingane iphenduke isithi ekhaya. And akekho umuntu oyibulalayo, because once wenza ukuthi umuntu omndeni uyibulale ngokuqobo lwakho. And so that means inkonzo esiyenza la uwena uphinde wayibulala wena, bese kuthiwa uNkulunkulu akazenzi izinto kanti mina engishaya ngezinto zakho. So uma ufike ekhaya ufike uphakamise isibani, ayidingi ukuthi uyiphakamisela lutho, uphakamise isibani, ukhuleke, uzishiye. Uma ukuthi uyiphakamisa emini, uzidedele, uma ukhona uyiphakamise nje zibe khona. Ulokhu unxusa uNkulunkulu. And allow the Spirit of God to speak to you. Uma ukuthi kuba, uma ukuthi hlabelela, uma ukuthi khuleka, whatever you do, khuleke, then uyiqibe noma ukhuleke uzilinde zize kuphela. Uma ukuthi uyakwazi ukuyikhanyisa usuku, uzikhanyise futhi uNkulunkulu kanye nawe. Uma ungenayo indawo ongazikhuleka kuzona lezo zindawo, specifically, hayi abantu abangakayo, ungenayo indawo, because akukwazi ukuyikhaya kuyiphakamisa lezi zibani. For one reason only, because bazothina ekhamba kufika ngentenjeni. Then ungayiletha impila lezo zibani ukuze kuphakamisela zona. But only ungenayo indawo, hayi abantu abazogana nazo. Kulungile thando zami. Inkosi mayibe nani. Makathathebelisa uNkulunkulu uSomandla, makandondoloza, anivikele, anikhanyisele, makanikeze amandla nomusa nothando. Igama likaYise benendodana nomoya ozolileyo. Liselizwe seliphelile, uNkulunkulu selibuyisele ubomakhe bahlambulula abantwana bethu. Amandla okuhle limise uNkulunkulu. Haleluya, haleluya.